In the name of Jesus, the Son of God, the one who died and rose again, the faithful and true witness of God, holy and true, Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last. Ngiyanibingelela bazalwane, my name is Enigma. My name is Enigma. I am back again. Bazalwane, I wonder how many of you abathole isambulo from the name Enigma. U-Enigma athi uJesu uthi so, uJesu uthi so. I wonder how many of you abathole isambulo from Enigma. Bazalwane, I want to tell you this. Abazalwane abangasezihogweni, they are more than 400 million. Ngikhuluma ngabazalwane nje. Christians, you can be Roman, you can be Zioni, you can be ZCC, you can be all kinds of Christians in the world. They are more than 400 million in hell. Ngikhuluma ngabantu labo kade bavula iBhayibheli, bafunda indaba zikaNkuluNkulu esontweni la kade basonta khona. All kinds of Christianity. They are more than 400 million ngasezihogweni. So wena mzalwane athola isambulo from Enigma, why ufuna ukuba one of those who are already in hell? Kodwa wena, the Lord has done a grace for you ukuthi uthole isambulo. Bazalwane, kunabazalwane abathola isambulo, messages from Enigma. U-Enigma obatshela indaba esiphuma kuJesu. All this stuff asiphumi kimi. These things are secrets, ziphuma kuNkosi Jesu. Uthi uzilethe from heaven to mina la emhlabeni, mina ngizotshela nina. And then akusiyimi nje, because you go to internet, you go to YouTube, there are many people who have revelation. You read and you listen, but you are disobedient. Bazalwane, anilaleli. I know spiritual, anilaleli. I know mina spiritual, I know abazalwane, they don't pay attention to what the Lord is saying. That's why uJesu uhlala akhala, because abazalwane bayashona, abazalwane bayeza emngcwabeni, bazofihla umzalwane, bathi makahambe ngoxolo, rest in peace. UJesu athi sinitshele, there is no rest in peace to those who never obeyed the king of peace, the Prince of Peace. There is no rest for those who never obeyed the Prince of Peace. Abazalwane bathi rest in peace. No, ayenzeki into leyo. That's why abazalwane bagcwele ngasezihogweni. That's why uJesu akhala. It is because abazalwane, they are disobedient. And mina u-Enigma, I know spiritual. Now listen to this, bazalwane, because kunabazalwane abaningi bathola messages from me, kodwa you don't change. And uJesu ufuna ukuthi ni-repent, ni-change, nilahle izinto lezi athi nizilahle, but you don't repent and you don't change. Niyaqhubeka nifaka amabhruku abosisi, niyaqhubeka abobaba, you are disobeying God. I know mina spiritual. UJesu, bazalwane, uthi sitshele abobrother, abobrother nabo nabobaba ukuthi ningahambi estradeni nifake ama-short pant. Even if ungafaka i-short pant wena bhuti, uthi ubhuluko lobo, it's a fashion, kuyashisa, wena ufuna ukuphola, it is December, you we are on the in the ocean or you are somewhere to entertain yourself, or it's a picnic or it's a party, it's a what what. UJesu athi wena mzalwane, wena baba, wena bhuti, ungafaki i-short pant. You must live a holy life. Ufanele ukuthi ufihle umzimba wakho, wena baba. Angikhulumi ngabo ngabomama, sengikhulume kakhulu ngabomama. Ngikhuluma ngawe brother, ngikhuluma ngawe baba osindisile. UJesu athi vala umzimba wakho njengaye, because bekagqoka impahla ezinde la emhlabeni. That's why uPeter kathi angasemanzini, abanye bamtshela bathi nayi inkosi. UPeter makavela sokuthi nangu uJesu, wasifihla ngasemanzini because kade angagqokanga. So uJesu ufuna ukuthi sigcoke bobaba. Ungahambi estradeni, ungayi esitolo, ungayi edrobheni, ungayi emall ufake i-short pant, wena baba. UJesu athi if you want to live a holy life, Fihla umzimba wakho, abafazi bangaboni umzimba wakho, nabanye abantu, anyone bangaboni umzimba wakho. Wena baba, wena bhuti, ungafaki i-short pant estradeni. UJesu athi i-short pant izovelisa umzimba wakho, amadolo wakho. UJesu athi i-short pant ayina problem uma ufake i-short pant ngasendlini yakho, ngasekamreni lakho, kodwa uma uya ngasekitchen kunabantu, kunabantwana, or uya ngaphandle, ungayi ngaphandle nge-short pant. Akunamuntu afanele ukuthi abone umzimba wakho, wena baba, wena bhuti. UJesu athi umzimba wakho, wena bhuti, uzabonwa yini? Umfazi wakho. Ungafaki i-short pant uma uya e-mall, ungafaki i-short pant uma uya edrobheni. These things are secret. My name is Enigma. Ngicela ukuthi ningizwe, bazalwane. UJesu uyakhala, athi isikhathi sethu siphelile la emhlabeni. Athi this is the period of grace. Lesikhathi lesi usicelile kuNkulunkulu for thina sizonikeza isambulo so that wena uzophenduka and repent and do the right thing. Bobaba, uJesu athi ningahambi nifake iskipa, ungayi esontweni ufake iskipa, t-shirt, iskipa esinezandla ezincane esiphelela la. Ufanele ukuthi ufake into ezovala isandla sakho sonke, long sleeve, uma uya esontweni. Ungafaki nje i-t-shirt enezandla ezincane, esifishane, esiphelela la uma uya esontweni uyophakamisa izandla. Athi uJesu sinibuze ukuthi niworshipa bani nina bobaba, because uNkulunkulu uniyenze in his image, so uNkulunkulu is holy. UJesu athi niya esontweni niyophakamisa izandla, niworshipa bani nifake ama-t-shirt isandla sakho sonke singaphandle, because you have a t-shirt with the short sleeves? UJesu athi niworshipa bani nina bobaba? So this is the warning. If you need to live a holy life, you are not special, wena mzalwane. You are not special than abazalwane laba abangasezihogweni. You are the same with them. Abazalwane abangasezihogweni bathuka uJesu, bayamthuka, bayambuza ukuthi, "Jesu, mina bengishumayela, bengikhipha itithe esontweni, manje ngifike kanjani ezihogweni?" Babuza uJesu, and uJesu utshela everyone ukuthi wena angithi uyenze so, wena angithi uyenze so, wena angithi ukoleta abantu, awubanikanga imali yabo. So labo bantu labo bayakhala, bakhala kuNkulunkulu, and wena ubosebenza kodwa awubhadali labo bantu until ushone. So labo bantu labo bayakhala kuNkulunkulu, bafuna imali yabo, and ushonile ngemali yabo. That's why ngasezulwini akunongena umuntu akoloda umuntu. Siyazwana, bazalwane? So that's why ngithi kini uJesu utshela everybody, utshela everybody ngasezihogweni. Uma bambuza abazalwane, "Jesu, manje mina ngifike kanjani la? Because bengiya esontweni every Sunday, bengikhipha i-tithe, bengikhipha offering, ngifike kanjani?" Then uJesu ubonisa everybody in a big screen, uyambonisa ukuthi wena uyenze so, wena uyenze so, u-wrong mawufika la, u-wrong mawufika la. So ngifuna ukutshela abazalwane ukuthi bazalwane, bazalwane, you are not special than those Christians who are in hell, because labo abazalwane abangasezihogweni bayenze little mistakes, bebabona ukuthi hayi, into encane, kanti uSatan is the accuser, is the accuser yabazalwane. So ke abantu, abazalwane abaningi bangene ngasezihogweni with the little mistakes, izinto ezincane. Uma uJesu ababonisa, babuza uJesu, "Jesus, for these things I am here, for these things bengikhipha i-tithe, bengiletha abantu esontweni, kodwa ngingasezihogweni for this, for this." Then bathuka uJesu. And ngiyanitshela, bazalwane, ukuthi isambulo lesi ngilokhu nginikeza sona, uJesu athi ufuna ukuthi niguquke, because in the book of Ezekiel 33 kunala kubhalwe khona ukuthi umuntu alungileyo, the righteous person, by the moment azoyenza into e-wrong, the good thing that you did in the past, the Lord will never remember, because you are a good person, you are always doing good. But by the time you will do wrong and wafa, uJesu angeke akhumbule everything good that you did in the past. Uzabhekana nale e-wrong ebuyenzile izolo. Ushone, so uyenze into e-wrong izolo, so uJesu angeke abheke izinto lezo uzenze ezinhle, lezo uzenze before. UJesu, he will never remember the good thing that you have done. Uzobheka le embi, le ebuyenzile izolo, eyenze ukuthi ushone. So ngithi kini, bazalwane, you are not important. You are not special than those Christians who are in hell. Amaphutha lawo abantu abayenzile abazalwane labo, nawe uyawayenza, because I am giving you the revelation, isambulo from the Lord Jesus, but you don't repent. Kunabosisi abafuni ukukhipha ama-trouser, ladies pants, abafuni ukukhipha lezi zinto lezi ngasendlini zabo, ngase-wardrobini zabo, abakhoni ukukhipha le mpahla le, bayoyitshisa le, bathi le nto le ngiyithenge ngemali yami, into le iyadura, into le iyadura. Yes, iyadura le nto leyo, kodwa umoya wakho udura ukudlula le mpahla lezo zakho wena sisi, because impahla zakho, amabhruko wakho ungawathatha uwafake ngaseplastikini, uwachise ngeparafini, aphele same time, azophela same time. Tomorrow uma uyobheka akasekho, uyashisile izolo, kodwa wena ezihokweni uyosha forever, forever. Because nginitshela kanje bazalwane, abantu abashone ngesikhathi lesa saka-Israyeli, abantu baka-Israyeli kudala, 2000 years, 3000 years, 4000 years, 9000 years, 18000 years, bayasha, balokhu bayasha since bashona kudala ngesikhathi sabo Noah, nangesikhathi lesa sabo Lota. Abazalwane abashone ngalesikhathi leso balokhu bayasha even today, abadli ukudla, abaphuzi amanzi, bayakhala, bayakhala. Cabanga abantu abashone ngesikhathi sikaNoah, ngesikhathi amanzi abulala abantu, balokhu bayasha even today. So ngifuna ukunitshela bazalwane ukuthi it is better ukuthi wena sisi ukhiphe ama-trouser, amabhruku, amapotsotso wakho, uwakhiphe uwafake lapha, uwachise ngeparafini, aphele. Kusasa uma uwabheka uzothola ukuthi aphelile ngumlilo. Kodwa wena if ungafuni ukuwalahla, once ushona kusasa ngasetekisini mawuya emsebenzini, uSathane uzoku-accuse ukuthi wena you hear the message from Enigma kodwa awulahlanga amabhruko wakho wena sisi. And because of that angeke ungene ezulwini, because uJesu uyayazi ukuthi it is true, ufa kanje amabhruko alokhu akhona ngasendlini yakho. And mzalwane, ngasezihogweni uyosha forever, isikhathi eside, forever, forever. Ngithi kuwe abantu abashone ngesikhathi sikaNoah, ngesikhathi amanzi abulala abantu ngesikhathi sikaNoah, balokhu bayasha ngasezihogweni, abakadli, abakaphuzi amanzi since bashona ngesikhathi sakaNoah. Uma uNoah abatshela ukuthi wozani nizongena ngapha, bayala bona. So nawe mzalwane, uJesu athi kuwe repent, lahla into le, and wena awufuni kulahla, uyosha forever. And ungathi awuzwanga, because uJesu ubonisa every Christian ngasezihogweni ukuthi bheka imisebenzi yakho, bheka imisebenzi yakho. Ubungafuni ukulahla amadoda wabantu, ubungafuni ukulahla i-boyfriend leyo yakho engasindiswanga, ubungayeki ukutshontsha emsebenzini. Bheka imisebenzi yakho, bheka imisebenzi yakho. uJesu ubonisa abazalwane bonke. Siyazwana bazalwane? So into engifuna ukunitshela yona ukuthi kunabosisi, siyabatshela ukuthi uJesu akafuni mini skirt, uJesu akafuni ladies pants, lo Jesu akasifuni ukuzibona izinto lezo. uJesu akafuni ukubona stomach out, ngoba ngasezihogweni kunamadimoni aphethe izinto, insimi ezinye, babhoboza abafazi la esiswini, bababhobozela ukuthi wena emhlabeni ubufaka istomach out, ubuhamba estrateni abantu babona isisu sakho, wena uthi stomach out kuyashisa. Bazalwane, imizimba yethu uNkulunkulu usinike yona ukuthi ngaphakathi emzimbeni wethu kuzophila umoya wakaNkulunkulu ngaphakathi kumzimba wethu. The Bible says our bodies are the temple of God. So if you don't respect the temple of God, wena usitshela ukuthi umzimba wakho uhambe estratini with a stomach out, nizobona ingozi bazalwane. So bengithi-ke kinitshele-ke bazalwane ukuthi uJesu uthi sitshela abosisi bonke ngama-perfume, strong perfume. Uma uthela i-strong perfume, uma uya emsebenzini uyithela nge-perfume e-strong, i-perfume edurayo, uJesu ufuna ukuyazi ukuthi leyo perfume leyo ibiza amadoda. Amadoda uma undlula bayakubheka, bayajika bayakubheka, mabaqeda bayahamba, mabahamba bacabanga ngawe, abacabangi ngabafazi babo, bacabanga ngawe nale perfume yakho inyuka kamnandi. So lama perfume lawa anomoya, spirit yokuthi amadoda akubheke. Uma amadoda andlula kuwe nawe undlula, amadoda ayajika bayakubheka, babizwa yile perfume yakho le enomoya omubi. enespirit esimbi esenza ukuthi amadoda akubheke. So le ndoda le mayihamba ilohamba kanje icabanga ngayo because izwe iperfume inuka kamnandi kuwe. So uJesu uthi sinitshele ukuthi layo maperfume lawo uma nisigcobise ngamaperfume adurayo, amaperfume a-strong, uJesu athi umoya oyingcwele akekho kini, because umoya oyingcwele umoya neperfume yakho umoya. So iperfume yakho iba strong ukundlula umoya oyingcwele. Abantu uma unomoya oyingcwele bakubona uma uhamba lapha ukuthi lo umntwana kaNkulunkulu, kodwa iperfume yakho e-strong abantu abasaboni umoya oyingcwele, sebabona iperfume yakho, because mabayizwa iperfume yakho bayakubheka. Abakubheki because umntwana kaNkulunkulu, bakubheka because unyuka iperfume emnandi. So leyo perfume emnandi e-strong ivala umoya oyingcwele. Ngiyaphinda futhi ngithi bazalwane, kunabazalwane babafazi, abantu abamhlophe nama-India nama-China nabantu abamnyama bafaka ama-high heels. Ngiye nganitshela before ukuthi uJesu akafuni high heels. High heels, high heels yini lezo? Iy'cathulo zabafazi angithi ezinama heels, pencil heels nama-boots la afika la emadolweni. Kodwa ke asikhulumeni ngama high heels. Bazalwane, uJesu uthi i-high heels iyakuphakamisa, iyokumikisa phezulu. So uJesu athi unikeze everybody i-height yakhe, ukuthi wena i-height yakho iphelela la, lo umfishane, lo umude, lo uso, lo uso. So uJesu athi uma uSathane ayenza i-high heels, uyenza ukuthi abantu abafishane baphakame, isekathi umude kanti umfishane umuntu lo uphakamiswe yile cathulo zakhe. So uJesu athi lezo zinto lezo i-fake yonke, because icathulo lezi ziyakuphakamisa ukuthi uye phezulu kanti wena umfishane. So uJesu athi this is how the devil adlala ngabantu abathanda ifashion emhlabeni. So bazalwane, lalelani, kunabosisi abahle bayasebenza, basithengela icathulo high heels, bahamba kahle, bahamba ngazo, bafaka ama-high heels, baya emsebenzini, baya esontweni, baya edrobheni ngama-high heels, basithengile icathulo lezi ne, kodwa uJesu akasifuni. Why? uJesu athi ama-high heels lawo aniyafakayo manihambe esitrateni nichintsha i-movement yakho kade uhamba ngayo ekuseni before ugeza, it's your movement. Kodwa uma usuceda ukugeza uya edrobheni ufaka ama-high heels, so uma uhamba esitrateni awusahamba nge-movement yakho, usuhamba nge-movement yale cathulo lesi. So with that means uma uhamba esitrateni uyaswenka, uswenkisa yile cathulo lesi, zikuyenza ukuthi uhambe like a prostitute, ziyenza ukuthi uhambe like a queen, zikuyenza ukuthi uhambe like people who are doing a modeling or people who are doing beauty contest. So uJesu athi it is this high heels ichintsha umovement wakho. So kusasa abantu mabakubona ufake icathulo ezikahle abasaboni uhamba njengayizolo, bazibuza ukuthi lo muntu lo izolo usisi lo bekahamba so, kodwa today akasahambi njengayizolo. uJesu athi it is because high heels ichintsha i-movement yakho, ikunikeza a fake movement. So uJesu athi lezo zinto lezo zidlala ngabantu, and because zidlala ngabantu uzoya ezihogweni. uJesu athi sinitshele bazalwane nisesela emhlabeni ukuthi lapha ezulwini akunamuntu afaka iteki or i-heel, isicathulo esina heels or isicathulo esinama shoelace. Abantu bonke lapha ezulwini bafaka sandals. Jesus ufaka sandals, uNkulunkulu ufake sandals, ingilozi zifake sandals, abazalwane ezulwini bafake sandals, abantwana abancane ezulwini bafake sandals, everybody in heaven bafake sandals. Akunamuntu afake ama-high heels. Nabo nabafazi bonke kade baphila ngesikhathi seka-Israyeli, abo queen what what, queen what what, abasebenzela uNkulunkulu kahle, nabo lapha ezulwini ubukhwini babo buphelele lapha emhlabeni. Lapha ezulwini abantu bayalingana, abantwana bakaNkulunkulu bonke bafake all white gowns, lapha phansi bafake sandals, golden sandals. Akunamuntu afake ikwayikwayi kwayikwai ena pencil heel or what what, bonke bafake sandals, bonke bafake indwangu white gowns. Siyazwana ke bazalwane, uma nilokhu nifaka ama high heels, ngiyanitshela ukuthi ingilosi banithatha ifoto spiritual, namadimoni banithatha ifoto spiritual, bazokubonisa ukuthi bazokubonisa ngesikhathi ushona amadimoni, bathi ufakile yini into le eyifakile, bheka ukuthi uhamba kanjani. Mabaqeda bazokuhleka, bazokutshela ukuthi iy'cathulo lezi zidizayinwe yithi emkhathini, besidizayinela abantu abafazi abathanda ifashion, manje-ke uzoshala ezihogweni because wena ubuthanda ifashion yethu. So bazalwane, ngifuna ukuthi ningitshele ukuthi na is it right for ukuthi umzalwane ashone aye ezihogweni because bekafaka i-high heels? High heels. No bazalwane, nginitshele ngathi it is better nithathe impahla zenu nizitshise ngomlilo, zizotsha within 1 hour, zizabe seziphelile, asekho sitshile. Kodwa wena uma ufika ngasezihogweni angeke uphela, uyosha forever, for many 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 years uloku usha. By simple thing, uyalile ukulahla izinto zasemhlabeni. That's why iBhayibheli ithi if you love the world you will become the enemy of God, because if the Lord says don't do this, wena uzothi ah uNkulunkulu ngiyayithanda. Uma uNkulunkulu athi lahla, wena uzothi ah uNkulunkulu into le ngiyayithanda, iyadura, ngiyithenge ngemali. Then you become the enemy of God. My name is Enigma. Bazalwane, these things are secrets. Amen. Hayi konakele Magebe, uyabuya. Uyabuya umnikazi webandla. Uyabuya umnikazi webandla Mageba, kuyahlungwa njengamanje. Nase sikhuluma kanje baba, sikhulumela ukuthi kuhlungeke emabele nemakhoba. Sikhulumela ngamanceke ukuthi kumele kuhlukane, kubonakale timvu, kubonakale timbuti. Akusafuneki sale sigodla nalokuthite Mageba manje. Sekonakele babe. Sekonakele, siphila esikhathini Mageba lapho khona live lithi bantu batawuba nesimo sokumesaba uNkulunkulu. Silapho kuleso sikhathi, leso siprofetho leso siyagqwaliswa njenganyalo. Banesimo sokumesaba kepha amandla ako bawaphika. Bantu bayaphika kuthi uNkulunkulu unemandla ngetendo, hayi ngokukhuluma. Emlonyeni bakhuluma lokhu bese kodwa ekwenteni benta lokwahlukile. Manje kufuneka sikhulume kakhulu Mageba nakunje, ngilesikhathi la kumele sikhulume khona impela amaqiniso Mageba. Ngoba uyabuya babe, uyabuya, uyabuya Mageba, konakele babe. Isikhathi sekudlala lisonto siphelile. Siphelile isikhathi sekudlala lisonto. Maye kuwe losadlala lisonto ungumuntu wasemhlabeni, sithi maye, siyakhala siyalila ngoba sikhathi sekudlala lisonto siphelile. Jesu nakabuya ubuyela abantwana bakhe, ubuyela libandla, akabuyeli lisonto, akabuyeli labadlala lisonto labasontsela kujabulisa labanye, ubuyela labangene ebandleni ukuthi bente inthando Mageba. Manje bantu yiyo lento lengihlupha ukuthi na uthi uyabheka abantu bete emabandleni, nabafika emabandleni Mageba ubathi ubheke titselo talesihlahla labasidlako, kuvela titselo ta-Adam. Kepha emlonyeni sikhuluma ngaJesu, kepha litselo telibandla kusitselo taJesu, titselo ta-Adam. Ngoba kukhulunywa lokhu, kukhulunywa lokhu kodwa kwentiwa lokunye, kushunyelwa Jesu kodwa akulandzelwa Jesu, akuphilwa kuJesu, kuphilwa ku-Adam. Konakele babe, uyabuya, uyabuya Mageba. Uyabuya nakuNowa kwakunje mnakethu, lakhuluma liqhegu lokhu likhuluma lithi hey iyeta imvula, bathi hayi leli khehla leli liyahlanya, seliqalela ukuguga kwalo, seliyahema. Lasho lathi ngithi imvula iyeta Mageba, kodwa mzukwana litulu liqala lina kwaba buhlungu. La inyalo siyasho sithi uyabuya. Maye kulaba sadlala lisonto Mageba, siyakhala ngoba lithi iBhayibheli bayawufika bathi inkosi siprofithile egameni lakho, asiprofithanga yini? Athi anginati nekunati, phumani kimi nina benzi bokubi. Lithi livi bayawulahlelwa ngephandle lapho kuyoba khona kukhala nokugedla kwamatinyo. Yabuya Mageba. Yingakho sikhuluma kanje ukuthi abantu abaphume ku-Adamu, abaphume emthini wa-Adamu abantu, kudliwa Jesu namhlanje usinkwa lesiphilako. Sihlephula yena, sidla umtimba wakhe ngoba nguye lokuphila lokungunaphakade Mageba. Uyabuya babe. Yebo brother, ngiyakuzwa la uyakhuluma. Lalela ke, lapha emhlabeni Jesus is the King of Kings, lapha emhlabeni nasezulwini nangaphansi elwandle. So izwi lakhe is yes and amen. Kugcwele abazalwane ezihogweni bane department yabo, because uJesu makakhuluma kaso, bona bafuna ukuyenza izinto kaso. So ngithi kuwe today on Sunday, Ngithi kuwe brother, uJesu ukhuluma izwi lakhe yena because uye inkosi yamakhosi. So abantu emhlabeni la bakhuluma imithetho yabo. UJesu ukhuluma izwi lakhe, his will, ukuthi siyenze kanjalo. Lalela, uma uJesu athi esontweni or ngasendlini, even umntwana wentombazane ana 1 year, uma kuthandazwa ngasendlini naye bamufaka isigqoko intombazane ena 1 year umntwana. Maba esontweni umntwana lo wentombazane, uJesu athi ngaphakathi kulomntwana kunomfazi, kunomuntu, akusiwumntwana, kunomuntu ngaphakathi kulomntwana. So uma uJesu athi as long as he is a female afake isigqoko uma kuyiwa esontweni. So labo mama, abantu abadala bathi imithetho yokuthi umuntombazane or umfazi agqoke because afake isigqoko because ushadiwe. Hey, imithetho yabantu leyo. Bagcwele ezihogweni abantu abayenza imithetho yabo, ngoba uNkulunkulu ukhulumile nabantu bayakhuluma. Bagcwele abazalwane ezihogweni nabafundisi babo, because uJesu yena himself is the word, and makakhulumile abantu bakhulume ezabo. Lalela, everyone who is a female, everyone who is a female, umntwana ana 1 year, 2 year, 3 year, makuyiwa esontweni, umzali wakhe aye naye esontweni amfake isigqoko. That's what the Lord Jesus says.